Sanwa kanom kuruna funga james bonga zama tutorial etende ngifunisa Itende. Please make sure to subscribe to channel la kelveta khona uphinde share. Ngizokwenza la ngoma ethi ngenjabulo enkulu noma beyiswa ekufeni bethembe igazi lemvana ngo-B flats. Please make sure to subscribe to channel. Transport zami ku0 ngaSubscribe number 8 le worshipper yeah, ngobe 47. Okay, so ngiqala ngo right hand then mix no left hand but ngizoshaya ngibe ngichaza ngenjabule nkulu sombona ezala so yeah noma ngishaya kanjalo sicelene la ngenjabulo enkulu. Okay, so siqale lana ke ngenjabulwe abo Alupinda apot angwazi mali kusale ngoma muthanda mushale mana khona muthanda ngishaka nje noma uthandi kuzanga but nayi yabo so okay, but it's in benza jump and shout shortcuts anganoma nangizo yini yasela muthanda ngathi kanje muthanda ukuthi ngane njalo ngasebenzisa le lokhelo ya inankinga i-right kakhulu nayo yabo but nakho kuphinda
Kenjabule nkulu jabule nkulu Noma Beyiswa temsubile upadle Noma Beyiswa yabo Noma Beyiswa Noma Bey like hot Swa ekufeni betembika azile Okay. Betembika azile muthano akasemsala na uzwa ngathi function salep so ndihamba kanjalo nje iculo yabo so misifaka lapho left hand olula uzokwazi ukubamba subamba nje left hand wakho upress la yabo uphindela ngenjabule sumbo naye yabo Saba Uthanda ukuthi ngenza kanjalo mesithi kanjena sizela kule mana chord sizelana kule mana chord esizoyishaya kanje yabo iqedile ophathele pin tewodwa ophathi ngenjabule enkulu so left hand wakho uzohamba ngalo ndlela mase kuba ke noma beyiswa ke so kumele uzame ukubamba kanjalo ku left hand wakho phinde mase na subscribe channel yakhe video khona phinde share la ngiyabonga maningi ama-video engiwenzile mawukuthi mhlampe ikhona i-video engi-uploadile wena ongakayiboni ngena ku-YouTube wakho ungene laphayana ku-search khona ile ngunquze laphaya eduze kwekhanda lami lapho kwi-profile lami ngena laphaya mese ubhala igama lami good enough Dlamini ulibhale laphayana khona uzosesheka mese ke uphinde ungene ekhandeni lami uqobo ke manje click nje lapha nje around lapha mase uklikhe khona
uyoklikha la kubhala khona videos. Ngizogokozela nakhe. Then emva lokho ke wonke ama video lana nalawo ongakwazi ngithola ama notification akhona uzowathola la, wonke uzowabona la. Ayikho ivideo ngeke uyibone. So mengehla ngezansi mengehla la ngezansi ke uyabona ke. Yabo naka ama video maningi ayinqwaba. Amadala amanye sengawa-breaker down, utranspose, ama-chorus, konke nje kukhona la. So subscriber ke senza kanjena ke. I-private content ke ingalana ke. So i-private content nakhona ikanje ngikhombisa ama-video ambalwa akhona engiwa-uploadile. Yabo kukhona sibalo episode khona amanye kuthiwa ama-episode extra. So hlukene yona private content. So subscriber ke futhi nakhona singena kanje uma ubuka ivideo uzobungena ke uma uqeda ukubuka ivideo ke nakho indlela subscribe ngayo le part le bha subscribe kumele subscribe ingakho i-grey but wena kufanele ungene kuyona ngoba izobe i-red uma ungasubscribanga. Yona le ngikuqhuzelile izovela kanje kuwena uma ungasubscribe. Then yona le part leya i-click ensibe grey bha subscribe. Qeda ukusubscribe ke subscribe kile manje. Kukhona ibhele la eceleni engizokhombisa yona nayo le bhele. Le bhele kumele ibe ku all khona uzokwazi ukuthola wonke ama video ama notification wonke.